Insipolo munkulunkulu wamthwesa amandla, baba wamthwesa amandla, abagulayo nabahlupheki wona wesondela. Sikubingelele mbukelo siyaviva TV1 la megama ngu-MC Pholobasi ngomhlaba uyalingana kwaDokotela uDr Spikili umfokandlovu ugatsheni uboya benyathi songa busombuluko. UDokotela ke uthe asidlule la kuyena uzwile ukuthi siza kwamhlaba uyalingana. Ekudluleni kwethu ke wathi uyacela ukuthi nathi sifike simenzele umsebenzi ngokujwayelekile. Silana ke namhlanje sesifikile emagcikeni akhe njengoba nibuka nje indumbe yokuqala le njengoba nibuka nje nibuke isakhiwo lesi aneminyaka ehlele kuso uyaphinda futhi uyakha ngale omunye womuze futhi asazophinda sosibiza athi asifike ke senze njani sizocoshela kuona lo muzi ngoba uyathanda ukuthi abantu akade beza la beqinisekise ke ukuthi kusekhaya isho kuthiwa ngabe usesukile la baza abantu ukuthi kusekhaya njengoba nibona nje imoto zegceke lesi sigadle nisibuka lapha isigadla athi ngokwakhe besibekela ukuthi sothi masifika thina bese silayishela something ikusona bese sambani ngenhlanhla enkulu ke accident siphuma ukothatha isipho kwenye inyanga ekhona la kwamhlaba yalingana naye futhi uthi ke ebenzela ukusurprise ngesipho esithile. Siyabonga kakhulu ke South Africa siyaviva TV1 isolokhu igubhe iminyaka emihlanu kulonyaka yabakhona ithola izipho left right sikwamhlaba yalingana ke kwaDokotela uSpikili lindela okuningi uzozwa bye bye. Ningizimu Africa worldwide umhlaba wonke jikelele sila kwamhlaba uyalingana. Uyabona ke makuqhamuka inkosi uJesu Kristu noma kuqhamuka inkosi unyazi lezulu lawo makhosi asuke ebusa kuleyo ndawo noma kuqhamuka inkosi isilo samabandla wonke noma kuqhamuka inkosi nje yesizwe kuba naloyo mdlalo omuhle okhombisa ukuthi lawo mava okunyathela kwalowo muntu makhulu nalelo khaya futhi anyathele kulona lifudumele liyaphila bese kuthiwa cha yini esingayilungulunguza sibone ukuthi singayibamba kube mnandi egcekeni kuchithwe phansi. Angifuni ke kube yimo naba ngijule ngoba ngazi kahle kodwa njengomuntu wakasiyaviva TV1 I'm so excited ngemfudumalo nento eyenziwa kuleli khaya lika Dokotela uSpikili. Dr Spikili awusithatha usibeke egatsheni utshena abantu ndlovu omkhulu ukuthi kwenzakalani kusuka manje kuya phambili. Ngibingelele kubo bonke abalaleli bakasiyaviva TV1 na wonke umuntu okhona eSouth Africa. Ngiyanibingelela nonke uye lo Dr Spikili usishingishane zomoya ingqungule eshaya amaphiko phezulu kwemizi yamadoda. Ngithi lapha ke njoba sila nesiyaviva la nasi silwane iso lesi silwane lesi nje bani babona bela babikiwe la bamukelekile la ekhaya isisilwane lesi ke ngosiko ke elwaziwa usiko lwesintu ukuthi makukhona into esuke yenziwa kuye kufuna ukuthi kube khona isilwane osibambayo ubike ngasemsamo emathongeni ukuthi nakho senza ukuthi nokuthi la njengamanje ke lo msebenzi ke ubikiwe lona nganansi imbuzi emhlophe qwa engenabala ukuthi uyabikwa lo msebenzi okukhomba ukuthi la ekhaya la kwaNdlovu isiyaviva TV1 imukelekile la ekhaya yilokho nje akukuningi. Dokotela ugatsheni siyakubonga kakhulu lokho siyakuthakasa siyabona futhi ukuthi sizobamba amaqatha kungekudala neSouth Africa izosilekelela ngehlombe nama comment nama like kubongwa nanango ugatsheni. Ngiyafisa ukuthi sixoxe indaba enkulu baba. Sizosuka siye kuyona manje. Ngokujwayelekile lapha ekhaya une contract kwasiyaviva TV1 kunemali oyikhokhayo njalo ngenyanga ukhokhela ukuthi umsebenzi wakho ulokhu uvele njalo. Kule game ukuthe hayi ngiyezwa kuthuza kwethu mhlamba ixoxo wena uzusithatha usibeke ekuthenini ngokwakho wena ubuyihlelele nasi ayisigadla wathi kusesosibuyisa mhlase sibuyisa mase sifika nesethu ke ngoba besivele samba uhambo licishela ube njengalolo sesilithuka silifica la ekhaya oluyinjabo mhlambe neke indaba ezweni ukuthi ususijabulise kusuka la kwaze kwayofika aphi. Ngiyakubona kokudla amaqatha enganza kwethu kumnandi namhlanje leminyaka emihlanu sigubha ngokuphelele. Cha kukhona nguhlelileke ngaphandle kwaloko enikubonayo kuncane kakhulu lokho okunye lokho nisazokubona la kuzovela kukhona ke isilwane esikhulu esingaphezulu kwalesi engithi nami njengoba isiyaviva
TV1 kade igubha iminyaka sedlula kwemihlanu ikhona isebenza njengamanje nami la since nami ngifikile kuyona zonke izinto angifuna ukuqamba manga zihamba kahle nje yonke into nje impela hawu yonke into iza ngendlela okuyiyona yona so ke nami kunesibusiso ke nami ngisivezayo nami la ekhaya kwaNdlovu esiyisilwane esingaphezulu kwalesi isilwane esihle nje sizalayo ekuyothi mangabe sigciniwe lapha kubonakala ukuthi ke cha nakho kuphuma kwaNdlovu impela okuyisibusiso izizotha ke sikhona la ekhaya nganza kwethu thina soyisho nje ube njalo because we are so excited ngendlela eyisimanga sijabulile udokotela uGatsheni usipha inkomo nganza kwethu and lenkomo imithi isisu simabhakabhaka kungekudala ngoba ngenikhombisa ithole ekhaya ngithi nali ithole livela koGatsheni njengoba selila emalangeni kwadulela siyabonga kakhulu uGatsheni boya benyathi sizobavezela inkomo bayibone futhi nawe usazovela uhandover namaphepha nakho konke ngoba asifake futhi asiact into eyenziwa la ekhaya iqiniso lenje ngoba linjalo kodwa ngiyafisa ukuthi sikhulume leyo ukuthi iqiniso elimsulu ukuthi umuntu wecala ubuzwa la ekhaya nganza kwethu ngikhuluma ngama evidence asephatheka ayahunyushwa khulunywa kimi lokhu kushiwo yimi kumapholopo mawufuna umuntu wecala nje ungaphindi ungifonela ubuzo ukuthi ubani ongangisiza ecaleni ngiboshiwe ubani ongangisiza ecaleni ngifuna ibail ubani ongangisiza ecaleni angakagwetshwa angisobuye nguphendule lo mbuzo ngikusho kuyagcwala ukuthi ila kwaNdlovu kwaGatsheni umuntu wecala uyatholakala khona kuningike izinto zamabhizinisi uyabasiza abantu ngazo izinto eziphathelene nezigulu uyabasiza abantu ngazo ukukhushulelwa izithunywa ukunikezwa into yokwakha ibandla iminikelo yande ekugcwala abantu enkonzweni uyakwenza kuningi nalabo abamathenda abafuna izinto zokugembula kuningi uyakusho kodwa ngifisa ukuthi ngiushaye phansi olamunyawo usize mayebabo ngithi angifuna phinde ngibuzwa ngento yecala nganza kwethu icala nje mawubhekene necala before uzuyothatha ummeli umnikeze igidi zeimali nanga uGatsheni Gatsheni cathulisa abantu ngoba mina sengiyishile ecala ake sikhulume nomuntu ofuna ukuvula ibusiness alidlondlobala ibusiness lakhe left right ama customer angene esaloni abanye abantu kuyena ngene umuntu enze njani lo muntu lo makuthu ufikile loyo kunezinto ke esiye sizenze la kubantu bamabhizinisi ikhona lento leyo kuthiwa ukuphakanyiswa noma ngabe kuthiwa ukuphakanyiswa asike sakhuluma nangakho ngesikhathi sedlule yes lento kuthiwa ukuphakanyiswa wonke umuntu ke umuntu onebhizinisi umuntu osebenza kumlungu nomuntu ongabe wenza hlobo loni lomsebenzi uyaphakanyiswa izinto zakho zikwazi ukuthi zichume uma kuthiwa unetafula siyakhona ukumenza ukuthi kusuke etafuleni kuze kuyofika kwi-wholesale kunjalo nje uyathwalisa cha ngiyaphakamisa bedlondlobala abantu asikhulume ngomuntu odlala ibhola nesikhulu sebhola ufuna ukuba istar ufuna kubuwe yena ufuna ukushaya amagoli ufuna ukuhlala eseskimini uyamlapha umuntu onjalo umningi into zakhona nasi isikhulu seqembu sifuna lihlale liwina iqembu lalo ngiyafuna ukuthi sithintele ngoba khona ongizwisile ukuthi hey thi uyabanika kodwa ufuna lento cha lapho ke endabeni zebhola ke isikhulu siyakhona ukufika la silungisa indaba yeqembu laso ukuthi iqembu lakhe phela likwazi ukuthi liwine lisheze liwina nje lishaya amanye ama team nje ubona saze into ecala nje phela icishe ifane lento mawazi into ecala nento vele ebhola into ezifanayo ngoba phela icala isuke lifana nento eyimpi ngoba isuke kufanele ukuhlula omunye umuntu lapho okukuthi ke nabo kabazi ikhulu zama team sinabo la ekhaya bahamba la ekhaya ngenhlanhla ke nathi futhi sinayo nje ethi team la ekhaya nala ekhaya ikhona team iyawina nayo nje makuthiwa angifuni nje uyidle ngeke uzuzoyidla impela singabheja ubhekane nayo ngithi yidle ngeke ukhona ukuyidla ilokho amagedlela la ekhaya wonke lawa hey amagedlela lawa la ekhaya akhona lamagedlela noma ngaphelele nje la namhlanje kodwa lamagedlela yiwo lamagedlela ke esiyesicathule ngayo masilanda impande siyogubha umuthi noma ngabe kuthiwa ukuphi impela umuthi qathatha siyangena noma ngabe lo muthi kuthiwa useyihlabathini sihamba khona ehlabathini lapho uma kuthiwa ukude kufuneka into engathi yashesha nyanyanyana hayi ukhona okunye kokusheshsha esisebenzise khona kuwo lamagedlela esibonayo ukuthi hayi ke ngoba manje kufuneka sisheshe sifike la esiya khona sithathe lokho kunjalo okusheshe kufike
Asipha ababukeli inombolo dokotela omkhulu abangakuthola kuzona bekwazi ukukhulumisana nawe abafisa ukuba nezimoto njengawe abafisa ukuba nezakhiwo ngoba kuona lo muzi kuphela nawo abafisa ukuthi futhi nabo bebe namaqembu ebhola ubuye ube umholi webandla elikhulu usebandleni elinamandla nelaziwayo abafuna izinto zokukhuphula ibandla nabantu abafuna ukuthi abantu bengene esigodlweni sikhuluma njengamanje kudliwa inyama ngalezi yahephena kakhulu ngakho lokho ukuthi umsebenzi wethongo uyawuthakasela futhi nomakhelwane abaxwayile siphi inombolo baba inombolo yami ethi 071 106 960 3 Asibonana kwivideo elindelayo ningizima Africa worldwide umhlaba wonke jikelele sinodokotela uDr Spikili esithi mase sifakiwe singena sithi khaxa senza into zakhona bye bye Sasha nongayidli injo zayidle bathi isandla ke esiphayo sibusisiwe kunesamukelayo uNkulunkulu salokho ubhale njalo lo mbhalo othi usuku nosuku lapho khona engekho lutho khona kungaba khona ngomunye umuntu no man is an island akekho umuntu ongazimela njengesiqhingi namhlanje ngizizwa ngibusisekile ngijabule kakhulu ngomsebenzi esiwenza Siyaviva TV1 sinikela emakhaya odokotela sifike sithola impatho enjengalesi sithole nanezibusiso ezifana nalezi sithanda nokuthi ke umuntu mayethwele ngani zakwethu umfice ehlamu kwabantu ungekho umuntu la ekhona kodwa mawukuthi leyo nto wayiphe esibelethweni sikayise noma sikanina naseqoyini likayise uyamfica njengungu wabantu kujatshuliwe bese kwenzela into ibukwe futhi izwe lonke nganza kwethu ke la kwamhlaba yalingana ngizokusho ngigcwalisa umlomo ukuthi ngumuntu ovaliwe manje ukuza khona kodwa ke ngidlubulundilile ngoba kunemndeni ekhulekile yathandaza yathi lolu suku alube impumelelo sibheke somewhere wathi ke uSpikili hayi ngeke shokuthiwa izinto ziyafana masulana usuku usufika ekhaya nakumina dlula la fana kithi konje amasentakha sami ngale yandlela ngathi mina ayike waqondisa ke okusemthethweni wasethi kayi sothi masufika ekhaya ungiphathela isigadla mawungasiphethe ngiyoyizamela sifike ngempela sizanyiwe kisigadla kwamanye amavideo niwabona kanti kukhula afuna ukukwenza dokotela uSpikili gatsheni boya benyathi ake nginikezele wena ithuba uhandover amaphepha ngokusemthethweni kwesixoxile bese uchaza ukuthi isuka plento ngokwenjula yakho yini ekwenza ukuthi osukeni namhlanje wenze kahle kanje ngibingelele kubo bonke abalaleli baSiyaviva TV1 nabo bonke abantu abakhona eSouth Africa bonke nje nabasibukayo nabaphesheya kwezilwandle bonke siyababingelela sanibona cha uyekela uDr Spikili lona uyishingishane zomoya ingqungulesha amaphiko phezulu kwemizi yamadoda ngithi kunjalo akukho kunye njengoba echaza nje umapholoba kunjalo yikulokeni kubonayo la emva kwami nasi isipho nasi isibusiso esiphuma la kwaNdlovu ngenhliziyo enhle nenjabulo phakathi esiya kuSiyaviva TV1 siphethene kahle kakhulu ke nale channel ingakho ke nibona kunjena nje ukuhlangana kwami nayo ziningi izinto ezenzeka kahle ngendlela okuyiyona ngijabule futhi ke vele kade yenza umcimbi omkhulu angikhona kuba khona ke emcimbini waleminyaka emhlanu ekade ibungazwa so ke nami ke ngithi ke ngoSpikili nasi isipho nami la engisikhiphayo yiso lese nisibonayo la nanka amaphepha akuyona into ebiwe entshontshiwe into ephuma la ekhaya ngokuqondile kunjalo nje akukho kunye hayi asibonge ke ningizima Africa sibonge South Africa njengoba niyibunela nje sibonga siqedi siyanconcoza sithi uNkulunkulu akabe muhle nakuni enisupport uSiyaviva TV1 bese ningakhohlwa ukuthi lapho khona wakwabona kwenziwa inhlanhla komunye umuntu ngoba inhlanhla etshaliwe khona ziningi izinto engeke ngayiqinisekisa eqaleni njengezinto ezithinta umuthi wecala kodwa ke ngicathu uyayibona nenhlanhla ukuthi ibhaliwe kulomuntu ngoba inqolo ikhona egcekeni imfuyo ikhona egcekeni imizi ikhona
egcekeni uyakwazi futhi ungabe ugombela kwesakhe ebosisa usiyaduma ebe umanyusi ekuthiwa ngelinye ilanga ngoba usudla wedwa nje siyobohla uyakhumbula ukuthi nabanye abantu abasisame bedlondlobale mayekwazi ukudlondlobalisa umuntu onjengami wena engakuyekelani sukuma ke usondele eduze kwakhe ukwazi ukuthola ukusizakala bengizothi gatsheni nikeza abantu baseningizimu Afrika inombolo zakho sibonga kakhulu Siyaviva TV1 ngenkomo inkomazi le la siphuma khona siphuma kolanda inkunzi le inkomazi evele ngaphakathi esiqala umkhiqizo ukuthi yakhithole shuthi imithi ayish siphi inombolo gatsheni 071 106 960 3 South Africa ningizimu Africa worldwide asibonane la kwaSpikili masubuya khona kwaSpikili ngicela uma ungifonela uthi hayi izinto ihamba kahle noma before uye kuyena ungangifonela uthi hayi ngisengiya kuyena mfana ngithi mtshena akhiphe zonke manje ekhiphe iSpikili zokugcina into yami ngizwe la ingakhona awumadodela uthe umuntu osegwetshiwe awumkhiphi yena umuntu osegwetshiwe uyakhishwa uma kuzofika abantu bakubo la kimi kube khona ke emkhutshanyanyana kukhona isilwane engidinga ukuthi bangithengele sona basilethe la ekhaya sizogila leyo mkhulu sizoyigila bese bahambisa abayise kuyena ngaphakathi uzophuma esegwetshiwe impela asiyeke ogwetshiwe ke sikhulume ngomuntu ofuna ibail lokho amanzi amancane lokho uma kuthiwa ibail uyanqatshelwa yona lokho amanzi kuphinde kube njalo futhi kufuneka lo muntu ozoza la kimi sihlale phansi naye silungiselo ke sikulungisayo noma beze nezimpahla zakhe zokugqoka beze nazo la kumina ekhaya shuthi lo ovele ihlalele ngaphandle kodwa uhamba icala phela yena kuyena akoni shamanzi lo ngaphandle kusho ukuthi ngeke asabuyela khona ngeke asangena ngoba ngaphandle mnikeza inamba phuma ejele 071 106 603 Sibonga kakhulu ningizimu Afrika. Thank you very much and God bless you. Sibonane kwi video elandelayo. Bye bye. Akulayo nabahluphekile webasondela sondele mkunjini yalongaphalazo yimsipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla webaba wamthwesa amandla akulayo nabahluphekile wona wesondela mkunjini yeyishiteli mhlobo uNkulunkulu wamthwesa amandla webaba wamthwesa amandla wona wesondela sondele mkunjini yanokho uzophila Yebabiyamba lenqola yeyigibela umkumbikano wa nawe sondele mkumbini kanowa khonozo kunolo muntu angeke ulenze lutho isiphiwo somuntu angeke usenze lutho sidala